Angphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali mina sengaze ngazamkela noma ngelulu ungamkele Nkosi yamkela ukuthi abakwazi ungamkela ukuthi mina nginjena sengaphenduka ihlaya nasesikoleni mangiqhamuka bakhombana ngami bathana impeke neminwe engaqondanga ngiqondanga ukuntshela usizi lwami ukuthi nami sengazidabukela ngaze ngakhathala manje ke ngicela ungangidabukeli ngoba lokhu ushintshe engilibonayo mina ngavundla 9 months esibelethweni sikamama kwaphuma isidalwa esinjengami noma sebembiza ngomthakathi ngicela ningampeci ngoba endengayidlanga inyama naye akazi lutho nje usifanela nami ngiyafunga ngiyagomela angazi lutho ngempela uNkulunkulu kuphela wazi mina ngikwazi ngisho ukuziveza emphakathini angikwazi ngisho ukuziveza emphakathini ukuthi nami nginekhono kungcono ngiziqume endlini ubusuku nemini obami ubuhlungu ngibukhiphele ephepheni angikwazi ngisho ukuba nomngani ngitshele nje ubani ongavuma ukuba nomngani ofana nami khuluma nami ubani onganika umuntu okhubazekile njengami ithuba lokuthi aziveze mina uthando lomndeni angilwazi ngoba kwayena ubaba ngimaza ngazi noma bayazi ukuthi nami ngiyakwazi ukuphuka kwenhliziyo ukuthi ngubhlungu kangakanani ami inhliziyo nonembeza kwasala esikoleni mhlaba engicona ngiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali mina umngani sekwaba yipeni nephepha sengiphila ngokuzilobela njalo mangidangele maqede kuphelele esithubeni mina ungangidabukeli sengazidabukela ngaze ngakhathala ukukhala kusizi lokho ngakufunda ngisaloba ngomsizi ngisenamsiza manoma umama bambizela umphakathi kuthiwa uyathakatha bamshaya waze washona kwaze kwasiza ukushona kwelanga ilanga ngabona khona mhla ilanga lingishonela uyezwa kushona kwelanga mina nginobuhlungu ngaphakathi omungasoze bashona yazi ngiyakizibuza ukuthi kungani mina wami umama engangincisha ngokuphila ngiseyihlule okanye angishiye esigangeni ngidliwa amanqe ngoba kwami ukuphila kwabiza ukuthi wami umama shona mina ungangidabukeli sengazidabukela ngaze ngakhathala sengaze ngakwamkela nje ukuthi akekho ufuna ukuba nami uzinhle indodakazi yolahleko thank you guys thank you for giving me this opportunity nguzinhle wakadlala my stage name is Zinhle indodakazi yolahleko firstly ngizoqale ngibonge imandeni lockdown house party ukuthi inginikele ithuba ukuthi ngizo showcase nami umsebenzi wami ngale nkondlo engiqeda ukuyirecite ngifuna ukuthi isizwe sonke sazi ukuthi ngisho ukhubazekile akukho ngekukwazi ukwenza uzofika la ofuna ukufika khona ngaphandle kokuthi uzutshela ukuthi wena angeke ukwazi ukufika cela sibanike isupport ukuthi mina akekho umuntu okhubazekile engake ngambona ese stage so please guys ngicela sibanike indlebe sibalalele nabo banama talent and ke mina as uzinhle indodakazi yolahleko ngicela ukuthi nihambe niyo press nje usubscribe ku page on YouTube channel ufike uthi nje subscribe ila uzothola khona zonke izinkondlo zendodakazi yolahleko ufike uthi nje zinhle indodakazi yolahleko thank you guys cela nilalele nakho ukudla kwendlebe okugcina sawubona corona ngiyabona bayasaba ukuqonda kodwa mina ngizozama ukuqonda siqondane sibhekane ngqo emehlweni sikhulume njengamadoda ngoba ngiyabona amandla akha wendoda mina angiyona indoda kodwa nami kuyasiza ukuthi ngivuse obami ubudoda
ngikubuza ukuthi uyabuqonda yini umnzima nobuhlungu osilethele bona ezimpilweni. Thula musuku ngiphazamisa kusakhuluma mina uthini ngame ngiphume emndenini oweswele endaweni nomakhelwane sebekhathele ithina. Ngiyabona wena ubazi umnzima usifake kubona, usifake eshiqe ezikweletini engazi sophuma kanjani kuzona. Bathi indoda ikhalela ngaphakathi. Bheka kumina manje sezimane ziyazehlela, lakithi umane wazehlela. Ubungasitshela ingane ukuthi uyeza siqale sikuhlelele. Wena uthini-ke ngathi esingenalutho esingenamali, usilethela indlala nokukhala ehamba nelutho. Bathi kumele sizivikele la kuwena, nami-ke kangiphiki ngiyabavumela. Inkinga wena uzicabangela wena kuphela. Mina uthi angiyithathephi imali yokuthengisa umfonyo nesanitizer ngibe ngisabulawa indlala. Ngizwile kuthiwa uhulumeni ulikhiphile uxhasa imali ukudla, kodwa ngebhadi ekhaya kaze kufike. Ngizamile ukucela usizo, kwaba nosizo lutho ukusiza kuthiwa silinde. Zolinda kuze kube yinini-ke ngilambile mina, sengingamane ngibulawe uwena-ke corona unginokubulawa indlala. Ngiyabona wena ubazi umnzima bempilo. Wena ukaze walala ungadlile. Wena ukwazi ukuphanda impilo ngaphandle kwabazali, ungazi uzoyiphanda kanjani. Ngiqondile ukukutshela izinkinga zami. Inkinga ngifuna ubona izinkinga osungi-edele zona. Wayeqinisile umncedi umethi singabahlulela abadayisa ngomzimba. Nami angisho ukuthi ukudayisa ngomzimba kulungile, kodwa impilo siyizama ngezindlela eziningi. Impilo inzima la ngaphandle. Bathi angimele sithole amakhaza. Uthini-ke ngame ngilala phansi? Uthini ngogogo kuyena ongibhekile? Kuthiwa maningi amathuba ukuthi ayithole ngoba yena usekhulile. Sengizophila ngakho ukufakisa umfonyo nesanitizer engazi ngizokuthola kanjani. Ngenelela Somandla, nakho siphela. Uzinhle indodakazi yolahleko. Never give up.